emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ke uNkulunkulu, ngiyamdumisa, ngiyakholwa ukuthi siyambonga sonke, siyamdumisa ukuthi asiphe usuku namhlanje sikwazi ukuhlangana simkhonze sindawonye. Ebaningi ke bebefisa lolu suku kodwa bakwazanga ukuthola. Siyabonga kakhulu, siyabonga uNkulunkulu. Inememezelo ezimbalwa engithanda ukuthi ngizisho la. Siqale ngokuxolisa, kufanele kube nenkonzo yesidlo kwenzeka iphutha. Ngicela ukuthi ngixolise sibike kanjalo. Ngikhumbulile ngisaqola angishiye kanjalo, ngiyaxolisa. Bese-ke inkonzo yabadala ngiyafisa mhlawumbe emva kwenkonzo noma ke ngingakasho isifiso sami. Obana bebememile phamisizana 2 3 4 5 6 7 bawu-7. Ngiyacela emva kwenkonzo singakaphumi la endlini, ngoba ngikholwa ukuthi ngixoxile nabantu abebememile nizosho ukuthi bathe ngabafushane. U7 wonke umuntu obememile ngiyaze la azosho ukuthi abantu ababememile bathe. Kufanele sifunde phela ngamaphutha, masonile silungise, masenze kahle bese siyaqhubeka nokwenza kahle. Ngiyacela ke imvume yakho MC ekugcineni kwenkonzo. Bese-ke sinenkonzo yabasha, seshilo umama siza kusibheke kuyo nje. Ngicela ukugcizelela ukuthi ngicela abaklinayo abayimisele bazoklina ngoLwesine. Singalokhu sithi sizokonfirma noma kuzoba njani, ngoba kusazofaka ama-stripes la. Lokhu ubona ngapha kulenga nje asazoqhuba. So akhona ukufaka ama-sheet kuphela, kusazofakwa nama-stripes. So kungenzeka futhi ukuthi ngoLwesine kungapheli, kodwa sikwazi ukukhonza kuze kuqedwe ngesonto elizayo. So asivele sazi ukuthi kuzophilwa ngoLwesine, simcele lo aqede ngoLwesithathu, ngoba namanje bephazanyiswe ukuthi bekunenkonzo yogogo nomkhulu. Asilungise kanjalo-ke ukuklina. Ukuthi ngiqala ngani. Siyacela ukuthi ngoba kunenkonzo zabasha, ngikhuluma nani, ngikhuluma nabaku-YouTube nabaku-WhatsApp. Ngiyacela ukuthi abantu abezayo bayisho iminyaka yabasha abezayo. Isicelo nje, uma wenza i-list, bhala ukuthi usibanibani wakwabani oneminyaka emingaka, owesilisa noma owesifazane. Ngicela ukuvala lo moya, inomsindo lento ngemva kwami. Sonke iyaxosheka la kula mafoni engiwabekela ka-WhatsApp. Isizathu esenza lokho, siyamangala ukubona ukuthi khona abantu abathi beza ney'ngane ezino-4 years, 5 years, 6 years, 7 years. Inkinga-ke esinayo ile ukuthi uzoyilalisa le ngane. Umama wena uza nengane yomfana no-6 years, uzoyilalisa. Ngoba ngesikhathi uyilalisa la ulele khona nomama, uyayilimaza le ngane no-6, 7 years yomfana. Mina-ke ngisho njengomfundisi, ngisho ngoba ngithathe ebantwini ma bevuma izono zabo,
athi umuntu ngangineminyaka emihlanu ngikokora umama engeza kubonakala lokho kufaka usathane. So ukuza nengane neminyaka ewu-6-7 umfana uzolala nabantu besifazane ukuthi ayenze njani, ayenze njani lokho. So kufanele uyolala nabantu besilisa. Imuphi umuntu wesilisa ozomuvuma ukulala nengane neminyaka ewu-6 iminyaka ewu-7 efike ngenangane yena? So-ke ngiyacela masithi sicela u-9 years, sicela u-9 years ngempela, ngoba angazi ukuthi uzolalaphi naleyo ngane. So kuhle nje siyixoxe lento izwakale, ngoba phela usathane akamile uyasebenza. Kahle kahle iy'ngane ezinomnyaka ewu-4 ziyawudlala umacashelana, ngoba yinini abazali kakhulu abesifazane enifundisa iy'ngane into ebongo, ngoba ugeza phambi kwengane ulokuthi ingane kanti uyayilimaza. Isuke ingane nilale nengane nibadala, nilo lithi na-4 years incane, kanti ingane yalaleliyeza ukuthi nenzani, sifuna ukuyoyenza kwenye ingane. Ayikho into ebuhlungu engake ngayizwa efana nokuthi intombazane isikhulile ithi yadlwengulwa abafana abaneminyaka ewu-5 no-4 years, bashintshana ngayo kodwa ingqondo yayo ingaphelela yazi kwakwenzakalayo. Bakuthathaphi lokho abafana iminyaka ewu-5? Inini nilala ney'ngane ezikhulile, nenza izinto zabantu abadala emakamelweni, nithi ingane kanti ingane ikhulile iyabona ukuthi kwenzakalani. Isifuna ukuyenza intombazaneni awamakhelwane. So-ke ngiyacela masithi sicela u-9 years, sicela u-9 years, ngoba angazi leyo ngane izongena kiphi inkonzo la okuzobe kukhulunywa. Wena ufike nengane encane, uma ingane yakho encane ungeke uyishiye namuntu, ngcono ungezi ezinkonzweni zabasha. Ayi ngidlule lelo phuzu. Liyashuba impela, lishubile kodwa liyiqiniso. Asisulimazi ingane. Iziningi lezi zinto zami ukuthi iphi ibhengane nonomthiki, noma nje ngizama ukuzibuka ngiyilandelisa kanjani bese ngigcina sengilombukana nento esengidlulile kuyona. Singidlulile la. Ngomhla ka-2 March 2024 umgqibelo, ngiyacela ngimema bonke abefundisi basentabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. Sinomhlangano, sizozwa isikhathi sokuqala ngaso ngomhla ka-2 March. Uma uzazi ukuthi umfundisi wasentabeni, kungaba uphethe ibranch yasentabeni noma ungumvangeli phansi komfundisi othize wasentabeni, ngiyabacela bonke abefundisi basentabeni ngoMarch mhla ka-2 2024 bayi-council. Makukhulunywa nge-council yebandla kusuke kushiwo abefundisi abasebuholini. So-ke nabavangeli ngiyabafaka lapho noma bengaphansi kwabefundisi. Bese-ke ngiyacabanga ukuthi kuhle nasenkosini beze nomama bakwabo khona ezokulekelela ekulaleleni, ngoba uma uza wedwa okokuqala uma ngibagcoba namakhosikazi ami. So uma uza wedwa uzothi usukhohliwe ukuthi kuthiweni akukhumbuze unkosikazi. Futhi uma kungenzeka nikwazi ukuthi niwurekhode lowo mhlangano, niwurekhode, ngoba kuzodingeka ukuthi kuzoba nama-minutes kodwa urekhoda ku-WhatsApp wakho, ishilo ngathi ngikhuluma nabo bonke abantu abalalela ku-WhatsApp la. Ngimema-ke bonke abefundisi basentabeni namakhosikazi abo nabavangeli. Kungumgqibelo, kuhle sisheshe siqede, babuyele emuva abafisa ukubuyela emuva, ba-indicate abangeke babuyele emuva ukuze sazi, ngoba ngomhla ka-3 ngakusasa kuzobe kunombhabhadiso. Mhla ka-2 umgqibelo, mhla ka-3 kuzobe kunombhabhadiso.
So khona abanye abazodecide mhlawumbe bazobe benabantu abazobamele babandle nabo angazi bazobe beshiye bani, kodwa ngithi angikushiye kuvulelekile lokho. uNkulunkulu esigcinile unyaka ozayo inkonzo yogogo nomkhulu izoba ngomhla ka-6 kuDisemba ngoLwesihlanu lolo. Mhla ka-6 kuDisemba sizoqinisekisa-ke masekusondele. Nginesicelo-ke ngenxa ukuthi siyarekhoda la ku-YouTube. Nginesicelo. Naye bengimseva ukuthi angalokho eyaluzanami. So-ke asiwuphiwanga kumoya uyaluza, kodwa bakhona abawuphiwe, siyakwazi nakubafaka kulokho, kodwa ngiphatheke kabi ngihambe ngithi ngimkalile u-MC mangibuye emsiyasi. Uyoyibona-ke naye. So-ke yena ngiyazi yobuka mina umuntu omubi, nabanye bazokuthi lo muntu wekhamera futhi ubuyalala, isikhathi sithi umuntu ewucezu akamboni kanti bengisukumile. Izinto ey'njalo-ke so kufanele i-YouTube wethu ube-professional besithombe ukhombisa ukukhula nokuba professional kwebandla. Ngibuye-ke ngize la. Sinenkonzo yokugcina ngishilo last week ngiyaphinda ngamabomu. Sinenkonzo yokugcina ka-2023 ngifisa ukuthi ingene ngo-9 mhla ka-31 Disemba ukuze abantu bathole ithuba lokufakaza babonge uNkulunkulu kuphele unyaka. Nakho-ke la ngiza khona ngiyafisa ukungabi mude kodwa ngathi ngizoba mude. Umhla ka-25 Disemba. Umhla ka-25 Disemba kunabantu abaneminye imiqondo yokuthi u-25 Disemba akufanele sikhonze ngawo. 25 Disemba ungowezwe wabantu bezwe. Ngiyakuvuma futhi ngiyayazi sengeke ngakuphenya ngaku-researcha ukuthi u-25 Disemba waqhamuka kanjani. Ngiyenzela ukuthi i-argument ingabibikho ngoba kuyafuna ukuthi kube i-argument ekhaya lezwi. Ngenhlanhla sibonga ukuthi zonke izinto ziza ku-admin, akukho okungena kubantu ngaphandle ka-admin. Kodwa ngifuna ukusiza laba abanenkinga, khona abanenkinga no-25 abafuna singaphosi. Number 1, ngize ngiyenzile inkonzo ecacisayo, kodwa khona ukumbalo ngifuna ukucacisa sikuzo sikwazi. uJesu wazalwa akazange ehle. Asilwazi usuku azalwa ngala ukona umhla 25 Disemba. Kodwa kufanele sigubhe ngenxa ka-Isaya chapter 9 verse 6 othi ngokuba sizalelwa umntwana siphiwe indodana umbuso uyakuba semahlombe akhe negama lakhe liyathiwa umluleki omangalisayo uNkulunkulu onamandla uyisungula phakathi inkosi yokuthula. Yaqhubeka uverse 6 noverse 7. Uma kuye emavangelini kukhulunyiwe ngokuzalwa kwenkosi uJesu. Asikwazi-ke ukungakhonzi ngomhla ka-25. Kodwa asiphoqi umuntu ukuthi akhonze ngomhla ka-25. Ozizwela yena ukuthi akafuni ukuhlanganyela ngosuku lomhla ka-25 ukhululekile ukuhlala ekhaya. Namanje ngiyagcizelela ngikhuluma nabo bonke abantu abangizwayo ku-YouTube, WhatsApp. Sisebandleni okuthiwa ENtabeni Yendlu KaJehova Kuyabonelelwa. Angikwazi ukwenza into uNkulunkulu angasho ukuthi ngiyenze. Angikwazi ukuyeka into uNkulunkulu engasho ukuthi angiyeke. Abanye-ke balaba abantu abanele argument bangitshela ngabantu uJesu akhulume nabo wabatshela ukuthi bangakhonzi mhla ka-25. Angikuphiki lokho, ukhulumile nabo. Manje inkinga ekhona abayikhohlwayo ukuthi uNkulunkulu wangibiza nami ngelinye ilanga babengekho ngamuzwa. uNkulunkulu uyakhuluma nami akangisabi. Manje angizuthatha izinto ezishiwo abantu ukuthi uNkulunkulu uzikhulumile kubona bese ngigcina ngena kuNkulunkulu ngikhonza uNkulunkulu wabanye abantu.
ngoba babengekho laba abantu uNkulunkulu engibiza. Nami futhi bengingekho uJesu ebathethe bangaphonsi mhla ka-25. So ngilinda ukuthi angitshele noma engakangitsheli ngeke. Manje abasuthatha izinto abazizwa abantu bethu uJesu uthe bazozifakala uJesu ekhuluma khona. Ngoba ngaba likho leli bandla kuba kakhulumanga kulalelanga. Kwabona abasho njalo benalo argument ekhaya bayasizakala ngokulalela kwami uJesu ekhuluma, bayasizakala ekhaya lethu. Ngiyacela ke bangisize bangangiyekisi lokho engakutshelwa bengekho. Ngoba bengekho. Akekho noyedwa uNkosikazi wamayelele ngizwizwi elithi angakhi ibandla. So khona oyedwa wazi. Lento ifana nse neka Adam. Wayengekho engakabunjwa-ke uEva. Ethi uNkulunkulu lima kudle zonke ithelela ungadli kwesiphakathi nendawo. Akhona oyedwa kithina noEva akekho wezwa uNkulunkulu etshela uAdam. Eva wezwa ngoAdam ukuthi uNkulunkulu uthe. And uye lo Eva owaqhamuka ezodukisa uAdam ngoba inyoka iyanga kuAdam eyaku-Eva. Yathi ngempela uNkulunkulu ushilo yini? Ngoba yayazi inyoka ukuthi uEva kazwanga. Kwabalulu kumyena. Ngiyacela abantu bangangiyeki bangitshela ngaphansi mhla ka-25. Ngesikhathi iqalwa leli banga kunabazalwane esasinabo abathi babunsibande akukhishwa kweshumi. Ngathi mina ngizokhiphisa abantu kweshumi uNkulunkulu engakangitsheli. Wafika la engitshela khona abantu bakhipha kweshumi. Khona bathi babunsibanda sizile ukudla nathi kuJanuwari, amabandla onke ayazile ukudla. Ngathi azilelana ukudla ngoJanuwari. Phethele ngoba enjani uJanuwari ziningi inyanga. Ngeke ngikwenze uNkulunkulu engashongo. Ngiyakhumbula uNkulunkulu ekhuluma nami kuseDrakensberg nomama ethi asikwenze. Ngaze ngathi Nkosi siqala nini thina ngoJanuwari masizile ukudla? Wathi qala ngomhla ka-1 ngibona ukuthi ngiyamthanda. Abantu bejabula bebusa beshaya amathini mina ngingabekisala. Manje-ke ngiyacela-ke abantu bengezongiphazamisa. NoNkulunkulu wangibiza bengekho bezongifaka izinto engazazi. Akangisabi uzongitshela manje sethi akafuni sikhonze mhla ka-25 Disemba. Ngiyangizwa-ke nina phambi kwami. Ngiyakholwa-ke nabakwa-WhatsApp bazongizwa bangithumelele ngisho ne-VN engakwazanga uyilalela 22 minutes angikwazi ukuyilalela ngoba ngilalela i-VN more than 3 minutes. So abantu abaqonda ukuthi uNkulunkulu wangibiza ngezwa ngalalela. uNkulunkulu uyakhuluma nami ngiyalalela. Uzongitshela manje singakho ukuthi utshele omunye akusho ukuthi utshele mina. Angikwazi ukuthatha intabeni ngiyisuse uNkulunkulu ngihambe ngilalela zonke into ezikhulunywa abantu bethi batshele uJesu. Eshilo uJesu ehamba wathi boba baningi oJesu. Angisho ukuthi lo muntu utshele uJesu ongeyena ongqo, kodwa nami ngikhonza uJesu engilindele ukuthi angitshele. Manje sengitshelile ngonitshela ukuthi bafowethu asiyekeni ukukhonza mhla 25 useshilo wathi asiyeke. Akakangitsheli njengamanje. Ayike ngifuna ukudlula kahle ekudineni ngale ndaba sengiqedile. What a mighty God we serve. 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 Sizake sile Nkosi yanamhlanje sitholayo Isaiah chapter 2. So khumbula ukuthi sadina sikhuluma ngo-Isaiah chapter 2 verse 2 to 3 part 8 ngo-October. Sazi ngo-22 October kodwa part 8 sidine kuye ngo-October. Inkonzo le ecacisa ngegama lebandla uNkulunkulu wathi siqale emva komhla ka-10 June sokusigijima nayo part 9 lo wanamhlanje.
Ngimkhumbuze futhi kunamavesi ngizama uku-update ngoba kade sidinga ukukhuluma ngayo. Ngesikhathi uNkulunkulu esengibizile ngiyafast forward-ke ngiyazeqa izinto ey'ningi. Kwafika la kufanele ngizile ukudla ngitshele igama lebandla kuNkulunkulu. Ngikusho konke lokhu for the sake yabantu bonke abasanda ukungena ekhaya lezwi nababuka ku-YouTube bengasubscribe-ile ngoba babuka lokho nje abahlangana nabo ngaleso sikhathi bese bemangala noma-ke ba-understand. Ngakhulekela-ke ukuzwa igama lebandla kwangithatha 3 days. Ngosuku lwesithathu wafona umzalwane thizeni waseThekwini wanginika amavesi awu-4 wathi uNkulunkulu uthi anginike amavesi babunzibanda. La mavesi u-Isaiah chapter 2 verse 2-3, uMika chapter 4 verse 1 and 2, u-Obadiah ongenayo chapter sesithi chapter 1 verse 15-17, namaHebheru chapter 12 verse 18-24. Ngawabhala phansi enginika lo mzalwane ngangihlezi la endlini enkonzo endala-ke hayi le sabalelisana. Ngaqala ngelokuqala-ke lalo Isaiah chapter 2 verse 2 kuya ku-3. Ngathi mangiyiqala ngiyifunda ngicela nimvule Isaiah chapter 2 verse 2 kuya ku-3. Mhlawumbe ukuze kusasekubalula ngoba ungathi sengiyangena ithumelo bengakangeni bengithi ngiyachaza. Kuhle sikhuleke, ngicabanga ukuthi uzosiza lokho. Ake sicele ubaba uMfundisi uZulu asikhulekele egameni lenkosi. Baba, egameni likaJesu Kristu inkosi yethu, nasekuseni inkosi siphambi kobuso bakho manje. Baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi usithandile. Nkosi Jesu, sikushiyile konke besingakwenza osukwini lanamhlanje seza kule ndawo sazolalela izwi lakho. Ngiyakhuleka Nkosi Jesu ukuba izwi lakho Nkosi lizwakale ey'ndlebeni zethu. Ngiyacela Nkosi ukuthulisa imimoya yonke Nkosi engaphazamisa ukukhuluma kwezwi lakho. Ngiyacela Nkosi ubiyele izwi lakho ngoba Nkosi ngeke laguquka. Uma lehla manje Nkosi Jesu ilona lodwa Nkosi eliyosinika ukuphila, eliyosenza Nkosi sihambe endleleni sikholwe izwi lakho eliphilayo. Baba siyabonga, siyacela uNkulunkulu wethu ukuthi usisize nangomntwana wakho Nkosi ezoma phambi kwethu. Wena Nkosi omkhethile ukuba phambi kwethu akhulume ngezwi Nkosi omphathise lona. Ngiyacela Nkosi Jesu ukuba ubekulahle lomlilo olimini lwakhe, akhulume lokhu Nkosi okufunwa wena, akhulume Nkosi inhliziyo yakho ngey'khathi zonke. Baba wethu ongcwele siyabonga, siyacela Nkosi ukulalela sizwe Nkosi ukukhuluma kwakho. Libusise Nkosi ulivikele lingelakho manje naphakade. Amen. Siyabonga-ke uNkulunkulu kakhulu, siyabonga. Bengilana-ke nendaba yami sibheke u-Isaiah chapter 2 verse 2. Ngaqala-ke ngalelo vesi, ngathi uma ngisaqala ngifunda ngithi kuyakuthi ngezinsuku ezizayo, ngathi uma ngiqala ngithi intaba kwasekusho izwi elikhulu la phezu kwami. La ngifundela ngidecide ukuthula lathi intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni seyintaba lase liyathula. Lathi nanti-ke igama olifunayo lebandla. Lase lithi uma uthanda yo-eda ukuthi kuyabonelelwa, sikuthola Genesis 22 verse 14. Uma uthanda usebenzise leli gama kanjalo kuphelele. Lase liyathula. Waphendula umkhuleko wami. Ngaqhubeka-ke sengiyifundela lona njengoba-ke silichazelele uNkulunkulu esinikele ukuthi-ke asike sikhulume ngegama lebandla, ingakho-ke sishumayela le ntshumayelo. uMika 4 verse 1 and 2 uyafana no-Isaiah 2 verse 2-3. Mawuthola ithuba ngokubheka ungathi kwenziwe i-copy and paste. Ayafana nsela amavesi. Obadiah-ke asikakayibuye kodwa sesishumayelile u-Isaiah 2-3 ofana noMika
sikumaHebheru 12 ke la sikhona njengamanje. Ngoba sesilokhu sesithandazileke ake ngifunde uverse 2 no 3 kaIsaya ngiqale kahle sengifundela ukuthi kuqala inkonzo. Uyakuthi ngezinsuku ezizayo intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni sezintaba iphakame kunamagquma nezizwe zonke ziyagobhozela khona. Abantu abaningi bayakuhamba bathi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova endlini kaNkulunkulu kaJakobe oyakusifundisa indlela zakhe. Sihambe emkhondweni yakhe ngokuba umthetho uyavela eSiyoni nezwi kaJehova eJerusalema. Uverse 3 ke uyivision yebandla. Uverse 2 uyigama lebandla bese uchaza ukuthi le ntaba iyoqiniswa esiqongweni sentaba. Le ntaba izophakama kunamagquma. Le ntaba izizwe zonke zizoza kuyona. Njengoba sibona-ke kwenzeka. AmaSwazi, abeSuthu, namaXhosa bayeza kule ntaba. Silindele ukubona bebalaka. Uzobaletha uNkulunkulu mayithanda. Kodwa sekwanele ukuthi izizwe zonke zizogobhozela khona. Masibabona beza entabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. Njengoba sesilifundile izwi siyake ezwini esikulona amaHebheru chapter 12. Ngoba yilona ke sadina sidila nalo soqhubeka nalo size siqede 18 to 24 bese emva kwalokho ke sesiya kuObadiya so sesiyivala intshumayelo yethu engegama lebandla entabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa. Angazi-ke mhlawumbe ngisobe siyivala nje ukuyabonelelwa uzobesele ngokungale kuGenesis mhlawumbe nakhona ukuthi ngiyaqeda kuthiwa ngishone khona ngoba ngiyalawulwa. Ngihlale ngisho-ke ngithi ngimbongole ngitshele omgibelo yena ongilawulayo. Manje-ke khona abafuna ngangilawule abafuna ukungitshela ukuthi wathini kobani nama-ke ngenziwa ngisho kwabani. Kanti chaphelwe yikhulumele akangisabe wangidala ngaze zangisabe ngisiqwaphe esinjalo. Hayi akangisabe mina uNkulunkulu. Soqala kuverse 18 amaHebheru chapter 12. Ngokuba anizange entabeni ephathekayo neshumleni nasekufiphaleni nasebumnyameni nasezivunguvungweni nasekukhaleni kwetilongo nasekuzwakaleni kwamazwi abathe ukuzwa bancenga ukuba kungabe kusakhulunywazi kubo. Ngokuba babengena kukuthwala lokho abayalwa ngakho ukuthi ngishone esilwane. Uma sithinta intaba siyakhandwa ngamatshe. Yebo, umbono wesabeka kangaka waze wathi uMose nginovalo olukhulu ngiyathuthumela. Verse 22. Kodwa nize makuphendula lo yambuzo verse 18 uthini ukuba nizange entabeni ephathekayo. Sekuyasho verse 22. Kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo. IJerusalema lasezulwini nasezigidigidini zezingelosi. Nasebandleni lamazibulo abhalwe ezulwini nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke nakuyini imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo. NakuJesu umlamuleli wesivumelwano esisha nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kuneka Abele. Yasiphendula-ke kusukela ku-2022. Kodwa-ke njengoba ngike ngasho-ke ukuthi uverse upart 8 sasikhuluma ngoverse 18 saya ku-21. U-21 othi yebo umbono wayesabeka kangaka waze wathi uMose nginovalo olukhulu ngiyathuthumela. Ebonani uMose ebona leya nto eyayenzeka entabeni. Namanje lento isenzeka kule ntaba ukuthi enzeka kwelikamoya abantu abayibona. Isenzeka, it's the same mountain, it's the same God, but with a different leader ongaseyena uMose. Siyababona abantu bephiliswa, siyababona abantu uNkulunkulu ekhuluma, siyambona uNkulunkulu ebabulala,
Siyambona uNkulunkulu ebavusa abafiki. Siyambona uNkulunkulu enza imali. Ngoba yona intaba esize kuyona sizile kumuntu. Asizile kulezi indonga. Kodwa size entabeni yaseSiyoni, intaba kaMoya. Nomuzi owakhiwe kule ntaba iJerusalem. Okungelona leli laseMiddle East, okungelasezulwini. Yini yenza uMose abe novalo azathuthumele na? Ake ngiphinde uverse 21. Yebo umbono wesabeka kangaka waze wathi uMose nginovalo olukhulu ngiyathuthumela. Ukuthi inkonzo yethu iqala verse 21 namhlanje. Yini eyenza uMose athuthumele na? Uma befika kule ntaba seyithola impendulo ukuthi Deuteronomy chapter 9 verse 19. Uthi uMose ngokuba ngangesaba intukuthelo nolaka uJehova anithukuthelela ngakho ukuba anibhubhise, kepha uJehova wangizwa nangaleso sikhathi. Kukhona izwi elithi kuyesabeka ukuwela ezandleni zikaNkulunkulu ophilayo. Kungcono uvuma kuphathe, uvuma kuhole kunokuwela kulezi zandla. Ngoba uma uwile awufikanga ngenhloso yakho, futhi awufikanga ngenhloso yakhe. Kubuhlungu azokwenza wena. Ukuba ngangesaba intukuthelo nolaka usho njalo uMose uJehova anithukuthelela ngakho ukuba anibhubhise. Abawela esandleni sakhe uyababhubhisa. Kepha uJehova wangizwa nangaleso sikhathi. Verse 21 kaDeuteronomy 9. Ngase ngithatha isono senu ithole nangilenzile ngalishisa ngomlilo, ngaligcoba ngaligayisa laze laba njengothuba, ngaphonsa uthuli lwalo emfudlaneni owehle entabeni. Intshumayelo endekabile, kodwa ke ngenxa yesikhathi ngeke sigxile kuyona kakhulu. uMose uthi wayesaba intukuthelo, waba novalo olukhulu waze wathuthumela esaba intukuthelo kaNkulunkulu abathuthelele ngayo ufuna ubabhubhisa, kodwa wabakhalela wabancengela. Uma ufunda kahle uNkulunkulu washintsha, wathi Mose ngizobabhubhisa laba bantu, ngakhele wena igama ngibavuse ngenzalo yabo. Wakhuza uMose wathi uNkulunkulu ungakwenzi, khumbula isivumelwano sakho noAbraham. Ngoba laba abantu bangabantwana bakaAbraham. Wathuthela uNkulunkulu wafuna ukushintsha istatement sakhe, athi ngisenzile ngizifungile. Ngoba mayesezifungile uNkulunkulu kusuke kunzima. Kodwa mayesishintsha kavela sishintsha istatement sakhe, kuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. uMose wakhala. Ngiyacabanga ngazi angikho sure, kodwa ngathi yona yodwa indoda eyayikwazi ukutshela uNkulunkulu ukuthi angayenzi into. Abese ilalela. Angikhumbula ukuthi ikhona indoda ethi mayisethukthela uNkulunkulu ithi ungakwenzi Jehova. Khumbula isivumelwano sakho noAbraham. Ngifuna ukusho lethu ukuthi uNkulunkulu akahlelwa, uNkulunkulu akadelelwa, uNkulunkulu unolaka. So masimkhonza uNkulunkulu singadlali yoyo. Uma ethi hlukana nesono, hlukana nesono. Ngoba uma ungahlukani nesono, ulaka lwakhe lukhulu esekuphonse umlilo nesikhoko. Khona into esingayi-understanding nesikhoko. Isikhoko siyaphila. Isikhoko akuyona into efile. Uma ufunda kahle izwi likaNkulunkulu lize lithi isikhoko siyazandisa. Isikhoko sifana nami nawe ngokuthi siyaphila. Isikhoko masibona sidwala, it enlarges itself to accommodate abantu abafakwa kusona. Isikhoko siyayileliwe umdali waso uNkulunkulu, sishisa abantu ngendlela engafani.
umfundisi olaziyo iqiniso engalishumayeli usha kakhulu kunomzalwane olaziyo iqiniso engaliphili. Isikhopho sidalile uNkulunkulu sishisa abantu ngendlela engafani. Umuntu ongakaze abeke unyawo esontweni ngeke ashe ngendlela efanayo nomuntu owabeka unyawo esontweni washunyayezwa akangalalela. Indlela esidalwe ngayo isikhopho. Isikhopho siyabaza abantu abafakwe kusona. Siyaba-understand, siyabaqonda isikhopho bese senza okufanele kuloyo naloyo ukuhlukana kwabo. Ngakho-ke uNkulunkulu akahlekwa. The only man eyathoba uNkulunkulu esethukuthela uMose. Kodwa ukuze abonakale ukuthi umthobeli uNkulunkulu wenza into engajwayelekile. Ngoba kwakuyileli ithole athi mayebuya entabeni wabuya sebelikhonza. Uthi-ke kuvesi 21 Deuteronomy 9, ngase ngithatha isono senu ithole nanilenzile ngalishisa ngomlilo. Wayeselishisile walenzani waligcoba. Eseqedile ukuligcoba waligayisa laze laba njengothusi. Wayesethatha uthuli lwalo waliphonsa emfuleni. Yabona ukuthi uMose washaya isono. Angazi wena ukuthi wenze njani ngesono sakho. Kodwa-ke la ngisakhuluma nabaholi abefundisi, abantu okuvunywa kubizona. Ngoba le nto yenziwe uMose yona nto kufanele siyenze. Thatha isono somuntu usishise ngomlilo kamoya wasezulwini. Thatha isono somuntu usigcobe usigayise size sibe uluthuli bese usiphonse emfuleni. Uyigazi likaJesu likhophozayo entabeni yaseGolgotha. Yilokho kwenza uNkulunkulu wababuya nganeno wabaxolela laba bantu. I-action eyenziwa uMose ngesono sakhe. Ngamanye amagama ukuxolelwa komuntu kusezandleni zomfundisi. Ngomkhuleka ukhulekayo ecelela lo muntu uxolo ngesono sakhe. Bayathanda abantu ukuvumisa abantu izono. Kodwa yabehlule lenkonzo yenziwa uMose. Sibuye isono sakhe umuntu, simhluphe isono sakhe umuntu. Yebo siyabuya uma umuntu engazange ayisole phambi kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ufuna uyisole ngesono sakho. Uthi uma usivuma ngeke ngaba neviki lamaviki adlule ngazathi futhi akathaba u2 athe angwazela amaviki. Ngikhuluma nabantu bekhala inyembezi ngale kocingo bekhala ngezono zabo. Akhala umuntu ngithi khala kulungile ngimlinde akhala zathula aqhubeka ifundi into ayibhalile. Abanye ayezwa nje noma evuma isono sakhe ukuthi uyayiqhenya ngento ayenza, eyiqhenya ukuthi wayiqonywa yena edlala ngezingane zabantu, hayi ubenza kukhophuhlungu. Ungakhala uma isono sakho singapheli kuwe ngoba kufanele isono sakho sisishise ngomlilo, sisigcobe, sisigayise, size sibe uthuli, uthatha uthuli siphonse egazini likaJesu. Yilento eyenziwa uMose. uNkulunkulu wayeseyamlalela. Yingakho uNkulunkulu ethe uMose mayona. Wathi uNkulunkulu Mose isakhe isijeziso ngeke ungene eKhenani. Kodwa ezulwini uzongena. He is the only man owenza isono. Akawajeziselwe emhlabeni kodwa wangena ezulwini. Ngoba lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wambulala wamthatha. uNkulunkulu uqobo lwakho wanzawa isidumbu sikaMose safuna sikaze sitholakale kuze kube namhlanje. Ngoba umngcwatshwe uNkulunkulu akufani nomngcwatshwe yithini. Ngakho-ke ngeke mina noma wena ube nomusa ofanayo wone bese kuthiwa sokujezisa emhlabeni ungene ezulwini. Yona kuphela indoda yona. Wathi uNkulunkulu khuluma kulelithi. Yena walishaya njengelokuqala elishayile. Wathi uNkulunkulu ngoba ungilalelanga ngithe khuluma wena uyalishaya ngeke usangene eKhenani. Kodwa akashongo ukuthi ngeke ungene ezulwini. Ngakho-ke ngimkhumbulo omunye umuntu owona wayesengena ezulwini nesono sakhe.
ukuthi namanje ke singene lezono zethu singasivumeli ziyavuma izono bese wena ukuvunywa kwena wenze lento yenziwa uMose kuverse 21 indlela lokufanele umlungisisi ayisebenzise uma eza kuye umuntu ezovuma isono sishise ngomlilo wasezulwini number 1 number 2 usigqobe number 3 usigayisise size sibe uluthuli number 4 ulithatha uthuli lwaso uliphonse emkudlaneni wehle entabeni yaseGolgotha igazi likaJesu lo mfulu igazi lewundle lahlatshwa umhlaba ungakasekele uJesu akafanga 2000 years ago yazi siyathanda usisho njalo kodwa iSambulo 13 verse 8 uthi bayakhuleka kuso isilo bonke abaphile emhlabeni wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yewundlu elihlathiweyo selokubasekela umhlaba iwundlu lahlatshwa before the foundations of the earth sasindiswa before the foundations of the earth ngoba uNkulunkulu mayihlela izinto zakhe uzihlela kwelikamoya bese ziyalandela sezi-unfolda ngenyameni sezilokhu zenzeka so ke sabhala encwadini yokuphila umhlaba ungakasekela lahlatshwa iwundlu lasifela esiphambanweni umhlaba ungakasekela sesizwile ukuthi uMose wasenzani isono sakhe yileyo nto benza uMose wasaba waze wathuthumela ngenxa yokuthi wababona bekhonza ithole bekukhonza uNkulunkulu wesabekayo kuyesabisa kuyathuthumelisa ukubona abantu bedla izono ubona abantu behamba nqunu endlini kaNkulunkulu bengagqokile ngoba kusagqokwa namhlanje masontweni yabasindisile bona abantu endlini yenkonzo umuntu uxhuma inwele sengathi uyindiya bona abantu endlini yenkonzo abantu bafaka udaka ebusweni khona uphethe iBhayibheli NIV akekho iphethe ngeshwa lami amafoni ami amabili asebenza sengasebenzisa amabili la ngenzela ukuthi uma ijama enye iqhubeke enye ngoba kuyenzeka lokho kanti enye ngishiye emotweni bezokufundela ukuthi ithini incwadi kaHosea abantu aba-understand nge-NIV ithi susa udaka olusebusweni bakho lokuphela okungukuthi make-up iyisono kuNkulunkulu abantu banenkinga ne-make-up bayathanda ukuzenza they make themselves up okungukuthi uNkulunkulu akabanelisanga indlela abadale ngayo izo zonke izono lezo kufanele zingenzeki ngabantu abazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu nami-ke ngiyesaba ngiyathuthumela uma uzoze entabeni yendlu kaJehova unezinye inhloso ungeyone ukuthi ulethe izono zakho ukuze ziphonse emkudlaneni wegazi lewundlu owehla entabeni yendlu kaJehova Kuyabonelelwa ngoba kunegazi likaJesu eligobhozayo la awuliboni ngamehlo enyama uzolibona ngakamoya kuphela uthi uma uvuma izono zakho uzuthule enhlizweni bayafakaza uyabezwa egroupini kuWhatsApp athi omunye nginele ngazibhala nje lase ngithola ukuthula lungakafiki usuku khumbula omunye othi wayehlushwa ingane wayikhipha isisu engalali njalo ebusuku ayiphuphe lengane emkhalela ngoba eyibulele but the day when the appointment nami ngoba le appointment awuyenzile nami uyenze noNkulunkulu uqobo lwakhe wenze appointment wasibhala isono sakhe ngelanga engakhuluma ngayo selindile wathi babonisa bande kwenzeka isimanga njoba ngangikushusha ngifuna ukukhuluma nawe nje ngangingalali ngabulala ingane kodwa the day unike appointment ngabhala phansi ngalala uthombe engane kuze kube namhlanje
Ngoba izono zivunywa kuba uNtsibantu zivuma uNkulunkulu. Immediately uthola idate ubhala phansi your sin is forgiven. Uzukuthula enhlizweni yakho. Akwenziwe umuntu leyo nto. Uphawu lokuthi ibandla likaNkulunkulu lela kusilona elami. Angikwazi ukufaka ukuthula enhlizweni yomuntu. uNkulunkulu kuphela okwazi ukwenza leyo nto. Bese kuba nabantu abangafuni ukuvuma izono. Kube nabantu abamelene nenkonzo ukuvuma izono. Abakwazi ukuthula okutholakalayo through confession of sins. Yamthanda uMose. Uthi uMose ngasithatha isono, ngasishisa, ngasigaya, ngasitokoshisa saba umlotha, saba uthuli. Wathatha uthuli, ayalekanga nje uphephethe igcwala, waliphonse enkudlaneni osuke entabeni. Umsebenzi wethu njengabefundisi bazalwane, umzalwane mayikhulume nawe uthuleke umthwalo unganezeleleki. Kodwa khona befundisi abasebenzela uSathane. Bonge wena ngoba umsebenzeli, ukhuluma nomfundisi osebenzela uSathane. Athi mayikhulume nawe umuntu abanjwe izona bengenazo. Ayikho into yangiphatha kabuhlungu njengomfundisi thizeni wahamba ngoshumela kwesinye isikole. Ngitshelwa ingane eyayifunda lapho ngaleso sikhathi. Wafika lo mfundisi washumayela waqeda. Sahamba sayokhulekela. Uthi lenzeka lapho kimi angiyazi, ngangena umoya wenkanuko. Ngaphuma lapho kovele ukuthi angibamba umfana ngiginqe phansi angilale manje. Yamhlupha lento. Wathi ngiyakusaba ukukhulekelwa ngisakufuna ngibeke izandla noma ubani. Nawe kufanele ukwesaba ngoba kubona bonke abakhonza uNkulunkulu abaye bakhonza uLucifer. Ukubeka izandla transfer umoya wakhe ukufeka uze kuwena. Transfer umoya wakhe ubonakala ungene kuwe. Ube uqanda ube into bakazi uzuyibona ongayazi. Kanti lezi izandla obekwe zona. Bekumelwe thina njengabefundisi lingisa uMose thatha isono somuntu mayisivuma usishise umlilo wasezulwini usigcobe usigayisise size sibe uluthuli uthatha uthuli uliphonse egazini lewumo uze umuntu akhulule uthi uJesu manje umkhulule umuntu kuba ngokukhululekile impela. Nginovama uma ungazimisele ukuzivuma izono zakho uzishiye njengoba iZakha 28:13 zisho zithi ofihla isiphambeko sakhe akayikuphumelela kodwa uzivuma yazishiye uzothola umusa. Abaningi-ke badidela bacabanga ukuthi beze entabeni ephathekayo. Anizile entabeni ephathekayo. No. Uze entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo. iJerusalema lasezulwini nasezigidigidini zey'ngelosi. Yabona la endlini ukuthi aniboni. Zigcwele iy'ngelosi ziyadumisa ziyajabula zithi Hosiyana kwephezulu. Zithi ungcwele uJehova Sebawothi. Lingcwele undlu lifanele ukuvula impama. Iyini intaba yaseSiyoni na? Mount Zion in English. Mount Zion is the place where Yahweh, the God of Israel, dwells. Lahlala khona uYahweh. Igama-ke likaJehova lelo lesiHebheru uYahweh. Intaba yaseSiyoni, intaba lapho uNkulunkulu wathi uhlala khona. Uzodideka-ke ngoba uthe uNkulunkulu ngelinye ilanga yiphi indlela ongakhela yona ngoba ngihlale endlini ezakhiwe ngezandla. Wathi izulu liyisihlalo sakho umhlaba uyisenabelo senyawo zakho. Ufunda Isaiah 8:18 uthi izama-ke manje ukuchaza intaba yaseSiyoni. Point number 1, intaba yaseSiyoni Isaiah 8:18 uthi bheka mina nabantwana uJehova nginike bona.
Siyizibonakaliso lezimangaliso kwa-Israyeli ezivela kuJehova Sebawothi ohlezi entabeni yaseSiyoni. Intaba yaseSiyoni, that is where God dwells. Intaba yaseSiyoni yoloyithola kuMahubo 15 elithi ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na. uNkulunkulu enganiki ngephutha igama leli libandi uma ethi kusentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ingoba akufuni ukungcola, ufuna kube the purity, kube nokungcwele, ngoba ilala ihlezi khona. Ivesi lesibili lichaza intaba yaseSiyoni, Mahubo 74 verse 2. Athi khumbula ibandla lakho walizwa, owalizuza endulo, owalikhulula ukuba libe isifundo, libe isifunda sefa lakho nentaba yaseSiyoni ohlala kuyo. Ngichaza ukuthi uNkulunkulu uhlala entabeni yaseSiyoni. So lezi zinto uNkulunkulu wamenza uMose waziqamba emhlabeni ngoba ziyi-reflection of heaven. Ezulwini kunentaba yaseSiyoni la uNkulunkulu ehlala khona. Yingakho nakwisambulo ethi uJohane ngabona iJerusalema lasezulwini lehla njengomlobokazi uhlothisiwe lize emhlabeni. So leli Jerusalem ese-Middle East resembles the Jerusalem that is in heaven. Ngokunjalo nentaba yaseSiyoni ese-Middle East, khona intaba yaseSiyoni esezulwini. Yiyo-ke lesikhuluma ngayo. uNkulunkulu ufuna ukuhlala kuleli bandla. uNkulunkulu ufuna he wants to dwell in this church. Ngakho-ke kufanele mawula uzicwecwe ngoba uhlaka lukaNkulunkulu luzokuhlala. Akuyona indawo yokudlalela le, ngoba ila ihlala khona. Point number 2, yini intaba yaseSiyoni na? Ubukhosi kaJehova Sebawothi bumiswe entabeni yaseSiyoni. That is where the kingdom of God has been established. Imiswe entabeni yaseSiyoni. Hayi mhlawumbe sikhohliwe lelizwe. Ngesibuyele kulona izathu uthi kuyokuthi ngensuku zozayo intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni sezintaba iphakame kunamagquma. uNkulunkulu umise khona umbuso wakhe, ukumisa to establish, hayi ukumisa ngazi khona izweni special izinto eziningi ngento eyodwa beke kusho ngesingisi. Isaiah 24 verse 23 uthi inyanga ekhazimulayo isiyakunyakaza nelanga elinkemuzelayo liyakujabha ngokuba uJehova Sebawothi liyakuba inkosi entabeni yaseSiyoni naseJerusalema abe inkazimulo phambi kwamalunga akhe. Ilaleleke iNIV masichaza ithi the moon will be abased, the sun ashamed, for the Lord of hosts will reign on Mount Zion and in Jerusalem and before its elders gloriously. So uNkulunkulu establishile umbuso wakhe. uNkulunkulu wakhile umbuso wakhe ngaleli bandla. Ingakho kufanele ngenze sure ukuthi ukungcola kuhlali la. Ukuyoshaya mina lwenami. Ingakho kufanele ngenze sure ukuthi ukungcola kuyagayisiswa, kuxolisiswe ukuze kube umlotha uphonse egazini likaJesu. Ngoba entabeni yaseSiyoni ilapho inkosi nobukhosi bayo busebenzela khona. Point number 3 mina ngazi uma ngilalele. Point number 1, intaba yaseSiyoni lapho uNkulunkulu ehlala khona. Number 2, ilapho kumiswe khona ubukhosi. Number 3, ilapho esebenzela khona. Ngithi uyabona kunenkampani ezinkulu ezikhona eSouth Africa noma bese kuba ne-head office endaweni ethile. La ama-instructions nomsebenzi isetshenzelwa khona. Bangaba khona bayi-represent inkampani ama-branch yonke indawo, kodwa kune-head office la inkampani isebenzela khona. Ngakho-ke entabeni yaseSiyoni yilapho uNkulunkulu esebenzela khona. Mahubo 2 verse 6
lithi nokho ngibekile inkosi yami eSiyoni intaba yami engcwele, yet I have installed my king on Zion, my holy hill. Installed ilayidotshelwe khona inkosi yakhe. Usho bani? Usho indodana yakhe uJesu Kristu. Uyidobele entabeni yaseSiyoni. Niyabona ukuthi silokushela kangakanani uma sithi sisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Yila uJesu ufuna ukusebenzela khona. Yila uJesu umiswe khona ubukhosi bakhe. I have installed my king on Zion, my holy hill. Are we a holy hill of God? Siyintaba engcwele kaNkulunkulu na. Ngamunye phakathi kwethu sirepresentele indawo. Ngamunye phakathi kwethu siyisakhiwo indlu engcwele kaNkulunkulu. Ungcwele wena na. Ngakho-ke qiniseka ukuthi awuzange entabeni ephathekayo nesha umlilo nasekufiphaleni nasebumnyameni nasezivunguvungwini, kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini nasezigidigidini zengelosi. Okwamanje-ke sichazile ngentaba yaseSiyoni. Inkonzweni elandelayo sizoqhubeka nayo. Ngiyacela Baba uMthembu usikhulekele. Ngithi-ke amazwi engibhala ngawo nalokho zingcoliseni nibe ngcwele ukuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Lezithi ku-11 verse 44. Ngegama likaJesu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle namandla onke. Siyabonga ngala lensindiso yethu. Baba, sibonga umusa, sibonga uthando sithande ngalo. Bezikhona ezinye indawo la besingaya khona, kodwa sibonga ukuthi usidonsile wasidonsela entabeni. Kuyiqiniso Baba ukuthi entabeni yakho ufuna wonke umuntu aphile okungcwele. Sibe nenhlanhla thina osikhethileyo nakulesi sikhathi nakulesi sizukulwane. Engathi Baba besingahamba njengalokhu ufisa ngoba elinye ilanga siyokwehlulela ngalokho esikuzwile esishunyayizwe khona uma sehlulekile okwenza. Soboza inhliziyo yethu Baba, ivume ukuba izwi lakho likwenze umsebenzi. Siyabonga Baba ukukhuluma kwakho akufani nokukhuluma kwabantu. Phinde ukusibusisa nangayo lenkonzo usilondoloze. Siyabonga wethembekile Nkosi ngezikhathi zonke. Yiba nathi leso sikhulu silondoloze usigcine ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen.